Sanibonani. Yebo, igama lami nguChigo. Bengilala lapha esentini. Namhlanje sengiyitholile indawo yokulala. Amen. Amen. Sishayele uNkulunkulu izandla bazalwane. Sishayele kakhulu izandla uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Amen. Ome ngaphambi kwenu uNkosi ngiphile wakaMagagula. Amen. Ngizothanda ukubonga amandla kaNkulunkulu bangcwele. Ngiyacabanga last month bengisesibhedlela bazalwane. Kuthiwa ngine major depressive disorder. And then kwathiwa ama veins engqondo yamavuvukele. Okusho ukuthi angeke ngisakwazi ukuqhubeka ngifunde noma ngisebenze, kuzomele nje ngihlale bazalwane. Ey okay, and then nga-admithwa ke bangcwele. Ngizothanda ukubonga uNkulunkulu ukuthi ngihlalile khona esibhedlela, kube khona isiphithiphithi, i-medication ingasebenzi, ngishintshwa kule ngifakwa kule, kuyimanje ngimile ngisakuyi-medication kuthiwa ayisebenzi, kumele ngiyoyishintsha next week Wednesday. But ngithanda ukubonga amandla kaNkulunkulu ukuthi ngisaphila bangcwele egameni kaJesu. Simzame ngezandla, asisamazi, simzame ngezandla. Glory to Jesus.